Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Ubuntu, umphako ongaboli, iqiniso leumzali. Into esibekala ke yini ma-Afrika, ubuntu. Sise Africa, sise South Africa, sise KZN, i-district ubuhlebezwe, umasipala iHerikwana. Angani noma ngibeka kahle. Iward esikuyona uward 9. Inkosi sisenkosini umkhize kanye nenduna futhi umkhize. Khansela la ubaba Shanga, ubaba nomama. Shanga uzelithini igama. Hawu yeah. Uzwelukuthula. Uzwelukuthula. Right. La sikhona kukwagutshwa. Isibongo sala ekhaya cisha nti igama kukwagutshwa. Sihamba ngodaba olwenzuka eK udaba olungajwayelekile olinabo ubuhlungu phakathi esidinga ochwephesha abantu abanolwazi ngobuchwephesha sidinge abantu nabantu besintu nje nabo bengasilekelela ngoba udaba olungajwayelekile lolu kodwa ke angithatha udadewethu ngapha ozozisho ukuthi ubani ma ukuthi ukhululekile ngokuzisho mangakhululekile ukuzisho ayakuhlupha futhi bese sichazela ngengane kadadewabo kuba ingane yakhe ngoba izalwa udadewabo ukuthi kwenzekani ingane ina 9 ngokuchazwa ingane izalwa ngo2014 yasiba naleyo nkinga ibenayo dadewethu awusathu sibeke amagama akho uba igama lami kubafunyanisiwe Gutshwa yes endaweni yaseXhobo yes suthi la libize ubaba uMsweli ngenkinga yengane yadadewethu eyabelethwa ngo2014 yahlinzwa ngasona leso sikhathi ibelethwa itholakala ukuthi kukhona inkinga ebenayo suthi itotozi yathathwa yafakwa ngaphakathi kuyona still onamhlanje kusahanjwa isibhedlela usizwa sitholi suthi ubaba uMsweli ngimbizele inkinga efana naleyo ihleze mhlambe asisize kulokho yes Africa my continent njobe seyibekile udadewethu into angisazi banitshelile isifo ebesiphethe ingane ukuze nje before ihlinzwe niyayazi ukuthi ephethwe yini bathi sinyasayo sincane kufanele ukuthi size sivuleke athi bake bakuphatha futhi eGrace ukuthi sebehlulekile kuze udadewethu ayithatha ingane athi abamdlulisele eAlbert uselashwe eAlbert kumanje eAlbert ikhona la nebethe bazombhula khona esiswini achama impilo yakhe yonke Achamile sisi umchamo uphumele esiswini manake kwathiwe isinye sengane esincane sincane ukuthi ngeke senzeni ngeke simumathe umchamo ngeke simumathe yini ekuthiwa sincane khona bathi ngiyacabanga ukuthi mhlambe babeshiso ukubona ukuthi ngeke sikwazi ukumumatha umchamo noma babeshiso yini kodwa nje bathi sincane isinye yebo hayi isikhwama hayi ipayipi hayi totolozi uthi incane uqabathi isinya nje isincane kwase kufuna ukuthi ke ihlinzwe yebo bashize sokuba ayinebala la bathi yaphuma inebala ma awuthathe gogo wengane omama kumina ukuthi ingane usilandise ngokuzalwa kwengane kuze kuzofika ekutheni kuzoze kuvele ukuthi kufanele ukuthi ihlinzwe kuthiwa yazalwa injani yayinebala la ngenhla ngala yayinesilonda yaba nesilonjana esibala eceleni base bezoyihlinza bona ngala etotolozini bahlinza kusuka ngasezansi kwenkaba ngezansi kuvalo bazibosha esinqeni inkaba yabuyela ngaphakathi yes mayibuyele ngaphakathi inkaba bahlinza itotolozi leli baphendula inyama yetotolozi yangena ngaphakathi nali itotolozi langena ngaphakathi mase seyiqiqiswa lengane beyibuyisa njalo bagcine manje sebethi hayi bayehluleka sebenza ibhobosi esiswini baba sakwazi ukuthi bazayenze njani iyayiswa le
isenini nesibhedlela bayise Albert Thuli, yes. mayise sebefika lapha Albert Thuli seyithiwa izobhotoswa la impilo yayo yonke izachama ngesisu mayichama ngesisu lengane sekuyimpilo yayo yodwa itotoloza lisezukhishwa seyizaba njalo nje besimuka ukuthi kanjalo ilokho kusixakayo ukuthi siza kwenza njani esikucelayo ukuthi ngeke nisilungiseleke kona. Okay. Ngifuna ukubheka mhlawumbe ukuthi nakho mawaya kekho. Uma ezalwa uhlinzwa ngesikhathi ezalwa noma kuke kwaba nezinsuku ekhona manje waqhamuka naye ke esehlinziwe sithina sambuza wathi ubelethile wathi kodwa ingane ibe nenkinga ngakhona ebeletha ngaleso sikhathi ibe nenkinga ingane ubengakwazi ukuchama ubekwazi ukuchama nje itotolozi ikhona asikwazanga ukuthi lapho wayekwazi ukuchama kodwa wathi nje akakaphume esibhedlela masithi thina uzobuya nini wathi akakaphume esibhedlela ngoba ingane bathe inenkinga wahlala esibhedlela waqhamuka nayo isinje ingane. Okay, ngizozama ukukhalela umuntu ongazi. Ngihambile ngambuka umfana. Yabo? Inkaba, la enkabeni umthungu usuka enkabeni, inkaba ibonakala inkaba. Wehle njalo umthungu. Mawufika la kwitotolozi, yabo ngithi kunesikhwama. Kuna lesikhwama esithebe. Angazi itotolozi ifakwe la phakathi. Kuvele nje uphisi, ncane lapha ngaphakathi. Kuvele uphisi lapha ifakwe ngazi ukuthi nje mhlambe uyabona mawufaka impahla esikhwameni bese ke iyavela kancane kodwa ubigcishe phakathi angithi into enjalo ngicishe engiyibonile uphisi manje mayichama kuyamfimfa la ngesinye isikhathi ukuthi khafu umchamo uphume ngathi uyaphuma yes ngesinye lo mchamo uphuma nje kodwa ukhona osalayo ozonyenya lo osala la ngapha yes ngoba kuyinto engathi isikhwama nje kanje itotolozi lapha phakathi ubona nje ngekhanjana kancane ukuthi oh itotolozi le manje usho ukuthi umchamo uzogcwala la mawuphuma ungazi ukuthi kungafana ukuthi mayichama umbhekise phansi kanje kube bengayena umuntu bengafuna ukuthi mayichama umbambe kanje umbambe ngapha esinqeni umbhekise phansi kanje achama umchamo uphume wonke ngoba kuvele kumfimfe kugcine sekugcwele nala esikhwameni yikho ke ukuthi ingane ihlale ifake ipampers kwenze ukuthi ke mayiqeda ukuchama lokho okunye kusuke kuchithekela mhlambe kuzochithekela kwipampers okuzasala ngaphakathi ungaphumi konke uzobe seconsela la enabukeni kuye enabukeni mfana baba ufunda ba grade 3 uneminyaka emingaki 09 uneminyaka 9 kuyafundeka esikoleni kuyaphaseka kuphaseki kunjani esikoleni akufundeki kodwa ngiphasa akufundeki akuphaseki kufanele ngabe ufunda ba grade 4 kufanele ufunda grade 4 lesi simo sakho sikuhlukumeza kangakanani kakhulu awuchazele nje umuntu ongazi ukuthi mawuyochama kwenzakalani mawufuna ukuchama noma ungafuna ukuchama noma usuyachama noma usuqeda ukuchama kwenzakalani ngiyachama kodwa omunye uyasala basiyaconsa esiyaconsa kunzima kangakanani ukuchama mawufuna ukuchama nje mangathi iphampa zawo okay uyochama kunzima kangakanani kunzima kancane kodwa kuba buhlungu kuyaba buhlungu ushuthi akupholi kahle inabukeni ulifaka uhlala inabukeni nje kodwa uma usufuna ukuchama uyezwa ukuthi ufuna ukuyochama
ngiyezwa. Oh yes uthi ufuna ukuchama bese uyalikhipha uyochama. Okay. Bese uyalifaka mase uqeda ukuchama. Aliphuma. Amela lona ke nje. Ngoba mncane ophumayo. Omningi osala ke. Oh, mawuyochama kuphuma omncane umchamo. Omningi usala ngemuva. Bese ke uzogcwala lapha kuyipampers. Mengiphisa kakhulu kuba kuhlungu. Uma uphisa kakhulu kuba buhlungu. Hey. Yeah. Abona ke le inzuka ike yangempela ke le. Ngoba ngibonile indlela engibone ngayo iyethusa iyesabisa futhi. Manje angazi ukuthi kodwa ke ake sithembe ukuthi sizothola mhlawumbe udokotela ozochaza ukuthi kusukade kwenzeke kwakade kwenzekeni nanokuthi mhlawumbe kubonakale kuyifile yengane ukuthi yazalwa inani yini esiholelela kwenze ukuthi uma ukuthi izohlala inje kodwa kungcono abazali kube bayazi. Ngibuye gogo uma wengane kukhona lapha nichazela khona ukuthi mhlawumbe ithe mayiteta maqeda ukuteta base beyamchazela nje lonke udaba ukuthi sizokwenza u1 no2 no3 siwenzele ukuthi nokuthi nokuthi ikhona into anichazele yona ukuthi uchazeliwe esibhedlela ukuthi kwenzakalani. Bamchazela nje ukuthi njenge nesilonda la nje bazamhlinza balungise le ndawo abayibonayo la kuyona umntwana. Yes. Kodwa manje thina sesixaka ukuthi ke babemhlinzile kwafika umntwana enepipe. Nale pipe chama ngalo bese bemhlinzile malibhuncuka leli pipe liyinkinga. Kwale kwenzeka ke chama ngaleli pipe ke sathemba ukuthi hayi ke ngoba phela bawodokotela bazayilungisa inkinga. Balemqiqisa ke bamqiqisa sibhedlela eqiqa njalo. Sekuphakathi bacaca ukuthi bayihluleka into yababa beyenzile kuba phela lokuthungwa lokho sekubuya isinye lesi sesisincane. Asisavuma ukuthi sivuleke manje singene umchamo kahle sesisincane nalapha eBethel khalwa ngesinye ukuthi isinye sakhe sincane. Uke wamthatha wamsa kudokotela omunye wase lo dokotela evule emnikela imithi ukuthi kuvuleke isinye. Manje na lo dokotela waphike wanezinto eziphumayo kumntwana ezingalungile. Manje ucaca ukuthi isinye sakwazi babona lo dokotela ukuthi le ngane nesinye esincane isinye sayo asivuma ukuhlala umchamo omningi. Bona baleli atBethel ukuthi ke sebekhuluma ukuthi bona bayamhlinza ke bona ke khona ke leso sinye sinjalo ngoba sivuma ukuhlala umchamo. Lo mchamo okuthi ukuthi impilo yalo mchamo nalo salayo nalo sewuzophuma lesiswini itotolo zathi sezukhishwa sekuzaba into enje njengakade uyibona. Lesi silonda azalwa naso. Lesilonda wazalwa naso Saphola noma sisekhona. Asikho isilonda sisiboni thina sibona ukuhlinzwa kwengane kuphela. Abasikhomba bona bathi sisikhona bathi bunina wathi bathi sisikhona siseceleni. Kodwa lesilonda akafikanga naso umntwana sisibone thina. Wafike sefika nenkemenkeme nje umthungu usuka la uzuzoshuna la. Ngathi mina ke okusho ukuthi ke makuthiwa isinye sincane bathunge bona banciphisa ngaphakathi ngoba bethi bayathunga kanti manje sekuncipha kwasinye sakhe. Ukuthi manje naye umama akekho soloko ngibuyele emuva ukuthi kuze
nakho aphela asazi ukuze aqala ahlinzwe lesi silonda besizophola ngoba kuhlinzwe la phela ke kwabe ngathi ke kwathiwa singaphakathi sivele kancane nje lana singaphakathi oh manje ufuna kuhlinzwe la zazi ukuthi sasinakatsenda ngaphakathi azahlinzwe nje sasenza umonakalo ngaphakathi khona umonakalo sasiwenzile ngaphakathi aswazi ukuthi wakumenakalo njani ke kuba bazi bathunge nabo bazi bahluleke okay mhlambe into ezosiza ngoba uma wengane akekho into engasilekelela ukuthi sithole ukuxhumana naye oqobo bese sithola mhlambe nasesibhedlela ukuthi ifile yayibhala ukuthini why nankingane bese sizwa ke silandela nakhona inkosi Albert ukuthi ke bona bathi ikuphi ongasiza ingane ngoba ifile lakhe enemininingwane eminingi itse Grace Albert uye kamuva hey lena ke inzoka ayikele inkinga siyayithola siyayithwala siyazenza kodwa ke le ake ngithi mhlambe ake sibuye ke manje soyikhulumela ngesintu nithele ngane ubaba wayo ophi baba wayo phela ulapho kaNyuswa atholana khona eThekwini atholana kaNyuswa lapho la isebenza khona wabuye sekhulelwe yona lengane bese thu baba wayo wamthola ngakhona eThekwini wakahlongo asimazi thina sizwa ngaye sitshelwa uyena nje konke sagcina futhi singambonanga noma sebehlukene asimazi phela kwabo ukuthi bayehlukana ngoba bodwa lapho ngoba umuntu phela wayenomkakhe kusho ukuthi bayabhukelana nomkakhe ke behlukana ngoba wasitshela kanjalo wathi unkosikazi wakhe unolaka manake lona umyeni lo ubaba wengane lo ozala lengane bese ekhala ngokuthi unkosikazi wakhe unolaka kuthiwa alifakwa alifakwa kunkosikazi mayesha unkosikazi ngesikhathi esamshela lo lwalifakwa lalifakwa phela ngoba babe ngabukwa engaboni wathi naye ezokwanolaka alisafakwa manje kwabanjalo ngoba sekunengane alisafakwa alisafakwa selibuya gqizile lubuya gqizile ngempela yena ngesikhathi udadewethu ekhulelwe uthi waya la ngoba kwakufanele ukuthi mangafakwa kuba ukuthi ngesikhathi yobika isisu kwenzekani manje akwaya ngisuke sazina akasibekanga kwakona kuthi wamtshelise wengane watshelise wengane ivimbela lapho imba ivimbela la vimba wakaza sibike isisu wamtshela phela ukuthi nasi watshela mina akangayi ekhaya lokho esikujwayele ukuthi izofika intombi noma nifike nina njengodade wabo nitshela nini nathatha siphi isinqumo nina nje bethi nakho ukudlula sekuyi 3 months ngeqewe inyanga nenza njani nina uthi nje wayekade ekhuluphele wayekade ecebele nje umuntu sithi mina sambona nje sebelethe angathi kukhona into anayo anitshelani akasitshelanga lutho nje wayekade ngabona ngomuntu evuvukala imilenze ngathi mina wenziwa ngoba esebenza ngoba esebenza yini kwadla ukuthi ke phela make kwakhona kumina ke ngoba ngumzali kuke kube khona amagama engiwaphonsayo ukuthi mawusuyosebenza sebenza nje kuphela ngoba usunengane nazi intombi zakhe lezi ezimbili lezi ezilinganayo intombi zakhe lezi zombili lezi ezilinganayo lengane silama le iphi ilama leni engala lengafakile ibhulukwe
mina ke ngase ngithi mina ke mntanami ke ngoba usuzele ufike usebenzele ingane zakho ziningi lezi yebo ubona ukuthi kena ke uzayigodla lento ngoba uyazi ukuthi ngitheni kuyena mana ke ngifuna sibuye lapha angani noma sengiyakushisa niwe lokhuza sengiyakushisa impela ke manje ngoba nansi ingane phela inenkinga inobaba ngeke sithule asiqale silungu ngifuna uthe isibongo sengane eyapi wathi uthe akahlongwa uthe kuphi kubo ukanyuswa lethe unyuswa lo sethi onyuswa ngithi bawuthuko lasehadi lo asebenza khona naye lethe usebenza oh lase Hillcrest ulapho la ikhona naye ubaba wengane nayo intombazana isebenza la usebenza kulo ndawo usebenza kaMkhize onamatekisi amaningi lapho ubani osebenza ematekisini ubaba wengane uyena umnina wengane uma wengane senza kwaMkhize uthengele esitolo khona uthengele esitolo uhlongwa ukhona khona la uhlongwa ukhona khona lapha endaweni okuthiwa isihlanzeni asazazi indawo zakanye ehlanzeni kodwa uhlongwa lokuthiwa uganiwe unonkosikazi uyena ke lo nomfazi osihlanyayo ongafuni lezi ngane zisi masithi thina yini ungakubuye kuyena athi lo mfazi uyahlanya uyamazi noma wawutshenwa indoda yakhe mhlamba akaze esho lutho nje lo nkosikazi hey bakithi mhlamba akaze esho lutho nje mhlamba kamazi afazi lo futhi mhlamba lokho nje asitshela sesikhalele thina ingane le ukuthi ngathi ngathola ubungcono ngoba sesize sayibona siyayithanda uthi mayesho uthi usebenza apho baba wengane uthi bahlangana nje usebenza akamsho ngokusebenza alivele lokusebenza cha ukuthi uyasebenza kwazi yena ukuthi uyasebenza noma akasebenzi kodwa akekho umuntu lapha kanye usungasebenzi kodwa uyazi ke yena nayisebuzwa ke sekuqondiswa kuyena imibuzo ejikitshelwa ngemibuzo ukuthi kanjani uyolikhipha iqiniso uyazi uthi uqinisile mama enye into hayi ngoba ngibuza kanje ngibuza ngoba izinto ezinjengalezi ayihambi zodwa thina abantu besintu nje ayihambi zodwa lento inezinto eziningabe eziphakathi ngoba uyabona nje ukube besinga abantu besintu besothi lento ingamabomu ngoba kufanele ngabe isilonda isona okuyisona sona esikhulu lesi singaphakathi kuthiwa nasi isilonda esesenza ukuthi lento kugcine sekwenzeka ukuthi uyabona vele kube ibidime solid yasho izayona athi khona ibidime solid ezinye zezinto seyidinga mhlambe ikhaya ezinye idinga usiko nje ukuthi ukube besikhulume ngesintu okunye ngaqaqeka yabona ngoba ngeke siqaqe ngomedical kuphela ezinye izinto zifuna medical ezinye izinto kodwa ziyalifuna nje ikhaya ukuthi ekhaya kunjani ubaba unjani umama unjani ugogo unjani yikho lokho ngibuza ukuthi ingakuphi ngenzela ukuthi ke nenkabi yami le uhlongwa uhlongwa le kwanyuza cha sasuvela qhawe ingane yakho iyakudinga ngapha ngale nje ukugula wengane ingane yakudinga ukuthi umama mhlambe akezwile kodwa umphefumulo ngeke uthi ngoba engezwile sesingaze sesacrifice ngomphefumulo wengane vela fema yami vela inkampani asisho ukuthi mhlambe wozumondle ngoba vele sekhule kakhulu manje ukuthi mhlambe sangafuni sondle ngoba eneminyaka e9 kodwa ukuze nje ubukele inkinga nikhulumisane nomama nikhulumisane nesibedlela nikhulumisa nomlotha wasekhaya nomsamo konke lokho ngasilekelela insila nje yakhona kwahlonga mhlambe lengane mayingakihambe khona akusisho ukuthi uzohlawula manje ngoba nathi sikhona nje ahlawulile sisazohlawula musa ukubaleka qhawe salusuvela ngoba mhlamba akabalekanga nje mhlamba ilo wakithi asazi sisemnyameni nje ongenali iqiniso sizalikhipha nje ngokwembaba ukuthi asazi ngoba phela umuntu ugunya beyigunya ngoba phela uyazi ukuthi nginoma uma na uzathi sabalwa umuntu kanti nala kanti phela mayisezwe ayithola ingane phela ngiyayithanda izimini ilungile ngoba usezwe ayithola anginakubaleka mangabe useyitholile ngoba ngangasezumvala ngalutho ngoba isezizele nazi zingakanani nansi ingaka intombi lezi nazo sezizele ingane nazi izigonile esezithi khulukela zelamanisa lezi ingane
le ntombi lezi ezindala ezingindala eminyango maziphuma Chaba kithi ake senze asingacindezeli ingane bafuthu asingayicindezeli kwangempela asivele sivele ngoba angithi ungatholakala yena ke ubaba uma wengane phela manga ivimbela likhona angizafaka amaphoyisa ngikhambe namaphoyisa ngiyekhona wesabani yena ukuba akuthambe uthatha amaphoyisa ukuthi nasi simanga ngiphelezeleni bomthetho ngiyekhona angazi ukuthi wasabani ngoba phela umthetho ukhona umthetho phela awuyimva yaphambili umthetho wabekelwa kona izinto ezibheke eceleni nangu lo walezi ke wazithola emzini wakaBhingu zombili zaziphuma kuyisoyedwa yes lezi ngane ngathula ngabona ukuthi lo muntu uzele lezi ngane uzele nje uyahlupheka washonelwa abazali lo muntu yes akanaba abazali washone uma wakhe kwashona uyise wazi wayekhona no uyise wazi ukhona uyise emkhulu wengane unina wazo unina uma okhulu walezi ngane ugogo walezi ngane washona yes kwase kusala uyikhehla yes ngaqhuba ngahamba ngaya khona wayengaziphikanga futhi yena yes ngaya khona ngafike ngathi ke ayike nazi ingane phela ke ozele usengidinga ukuthi unginika kona wahlupheka umfana ngoba wayenoza kwabo wahlupheka umfana ngoba lo wayengavumi uza kwabo ubayikhokhele lezingane lo mfana sikhokhelele lezingane waba nodadewabo ganile udadewabo egana elotsholwa kuyena la kalomfazi inkomo zidliwa kalomfazi lo mfana esiqobolondo emkanje wazala lezingane kanje kodwa ke kwenzeka wavela ngayi ngathi hayi phela ngiyakufuna ukwami wayikhiphi wazikhokhela wazohlawu wawukhipha umqhoyiso wayikhipha imvimba yathe yodwa goloza nayo ngathi akusilutho ngoba umfana akekho lo mfana wahlupheka wazwalahleka kunamhlanje lengane zambona kancane azimazi kodwa ukhona emhlabeni saphila akasekho lo mfana okusiza olwaliphethe lo mfana angikhumbula impantamo asenayo isilinga sezibalisa isazimazi kodwa ukhona emhlabeni angikhumbula ukuthi ukhona kakaze kuboni na kusho namuntu ngoba kwazwakala ukuthi wayibonakala emakilinini asePinetown manje bonakale lapha kaphinda ngobonakala ndawo kanti ingane zini yona kubo ngoba phela ziyaya kubo nakho eduze nje kubo ziyaya lapha kuba basho ukuthi ugcineni nokubuye bathi bamfunile uyise ulahlekile bamfunile abamtholanga pho abantu bebemfuna umuntu bengamthandi ngoba phela babengamthandi iswalingane ngoba ingananini kwakubangiwe injeza kuyisisithembile mana ke asibuye kubaba umfana okay bengisabuzwa wemama ukuthi manizwa ukuthi ubaba umfana uthi wamgcina ngesikhathi yena sakhulelwa nje sabambile noma uthe ingane isizele bake babonana nje ngokhalo akayilapho akathi uthi bake babonana wathi umfazi unolaka kusho ukuthi baxabana ke ngazi baxabana bathini kodwa bathi banokuxabana amayesho uyazi ukuthi mhlambe enye into okuzofuna ukuthi siyenze hayi ngoba siqonde ukuxabanisa abakithi kufuna ngimfune ngimthole somfuna semtholo uma waseThekwini khona ezositshela indawo ukuthi kungakuphi thina sizomcela la ukuthi kwanyuswa kwahlonga endaweni ethile kunengane yenu uyazi ukuthi wena mama abakutshelanga bathi vele unolaka kunengane engapha ngasexopo
okudinga ukuthi ke iyokwenzelwa imfanelo zayo mhlawumbe kuzofuna ukuthi singene ngaloshuni loyo ngizothi mangisuka la mangifika eThekwini imfonele ngimthole ukuze asichaze ukuthi ubaba wengane wakuphi nendawo ukuze sikwazi ukuthi sibheke le ndaba yengane kodwa nakho ukuthi ingane imazi ubaba wayo okunye nje uzoyicindeze ukuthi why ingane ngezukumazi ubaba wayo yena yini engazi ingane yakho ukuthi kuphi okunye ukuthi kufanele azovela phela emzini umuntu kuyavelwa ukuthi uvela ngani akunalutho kodwa kufanele ukuthi uvele nje ulunguze bese ukhala amaphepha ngiyazi ukuthi bazothi nawe amsweli wakhala amaphepha kodwa mina ngavela angaveli khona kodwa bangazi asaziwe akuthu yaziwa baba cha bakithi bengisathi ku2 uyavela ukuthi ingane ikwazi ke usungenza kokunye kodwa nje ikwazi ingane ngoba phela ufuna uvele ingane ikwazi uvele emndenini uzovuma icala lakho ugeza amagceke lawo uvele ngokondla ingane utho ukuthi ke sifeyila kulo2 ngeke ufeyile 3 ngeke ufeyile ifundo ezo3 ama subject awu3 lokho nje kodwa ukuthi ingane ikwazi ukuthi cha kungapha uma wengane azi kuba wengane nje lokho kuphela yeba ukahlawuli yeba uyondlanga kodwa lokhu vela phela lokho ukuqala vela qhawela kithi vela welokhuza sekulate nansi ingane yakho inenkinga asikwazi ukuthi singenze inkinga zakho ukhona ubaba awubambi neqhaza elincane nje ngoba okwakhe sekudinga ukuthi kini kwenziwani ingenzeka ukuthi into zalengane ziba yisulubezi ngoba kunento nje evele ithi ebekufanele ukuthi nawe uyothinta lapha emsamo umsamo uyathintwa bakithi cha ilokho bawufethu nodadewethu Africa my continent Africa my home ilona daba besize ngalo ake sethemba ukuthi nizokwazi ukuthi nisilekelele